Nami ngathi ngiyavakasha ngiyofuna into enhlanhla noma nami ngiyofuna into yokuvula umsebenzi wafike ngaphandle anisela phambili kunento mama engihlupha endlini yakho kuneshongololo elake lakholoza uphuma eminyango uyangizwa ukuthi ngithini uthi uma ulikhipha ulithole seliphakathi futhi uyangithi ngithini wathi uMongcela silandelele nambari kakhulu iyashintsha lento mayishintsha lalela uthi uMongcela iyashintsha lento uthi uMongcela dipa Barnabas ngathi ngidipha ngiyaphi wathi uMongcela ikhona into eyishongololo engihluphayo endlini mawuzobuya wena enyangeni uphethe umthi wathi uMongcela lo mthi waqale kwathiwa ugovuse futhi ngommese ngoba lento ihambelana naye uMakhosi uyangizwa ukuthi ngithini wathi uMongcela lento ngisuyigovuza njengomuntu angathi ngangiyela ukuthi abantwana bama bawuthola umsebenzi ngoba angazi noma bayasebenza kodwa wahamba la umsebenzi ukuthi abantwana basebenze uyangizwa ukuthi ngithini wathi uMongcela ikhona into uke wathi uMongcela ngabe ngigida phezulu ekhanda lakho uyangizwa ukuthi ngithini mangigida ekhanda lakho kunekhanda elitshalana manje uyangizwa ukuthi ngithini njengomuntu angathi lento idonsa kabi wathi uMongcela yazi wena uvuka umoya the child plate mama son uyangizwa ukuthi ngithini awukhulume ngizo kunjengoba babe lalela umntana wakho ufirstborn umshiye ngekho ekhaya lalela uzothola iphone call uthi awuboshiwe uyangizwa ngithini hayi ngiyakuzwa kunodaba olithinta umuntu wesifazane ozothola kuthiwa uboshiwe kodwa eboshelwe lento ngesonto elizayo ngicela ubuye naye la ebese uphatha intambo ebomvu uze naye ungizwile ngithini kodwa before uze naye uqala umbuze uhlale naye phansi uthi mntanami ubani Thabani hey usho kanjalo uthi ubani Thabani yahlukanisa le lalela ulingamlele legama uthi ubani Thabi nanso uthi mawuqeda kumbuza uzothi awumama usungangibuza ngegama lami uthi lalela mntana ngibona ibhokisi hayi uyangizwa ngithini bese uthi mntana ungangifihleli ngolesibili where were you ngo 4 wawukuphi wenzakalani uyangizwa ngithini 4 ntambama wenzakalani uyangizwa ngithini kunedaba yazi ngizwe ibhuku espiritual ekhaya uyangizwa ngithini mina noma yena uqeda uze naye la umeduke lahleka uze naye la ngizohlukanisa ngiyaxolisa abazalwane ngihambise kahle ngihambise